Ukhala ukhaliswa ukuthi izinto zakho ayilungi, uhlabe kuze kuphele kona. Amen. Hey, hayi angiphinde. Ngiphinde egameni likaJesu. Amen. Akabonga uJesu. Amen. Uhlabe kuze kuphele. Isimanga mama ukuthi ufike ngihambe okanye ubaba mahambe engashiyanga ngisho iqoqo lenkukhu kodwa uyezwa emva kweminyaka emibili uthi ufuna itiye, kuthiwe ufuna inkomo kodwa akaze ashiye ngisho igcobo. Wehle wenyuka kodwa ube nalo mthwalo. Hayi, usukwenzile konke kodwa ube nalo mthwalo, ube nomoya wokuphakama, umoya wokuxabanisa. Akabonga uJesu. Amen. Kodwa uthola ukuthi awukhululeki la. Hey, kumnyama. Kumnyama. Kunembeza kukho khanya. Amen. Ayibonga inkosi. Ithi izwi likaNkulunkulu wathi esafikile ezweni imhlatshela kazange njani ayithokozele. Amen. Wathi kodwa ngilungisele umzimba ukuze ngikwazi ukungena ngilethe ukhanya. Jesus. Kufika ukuthula ngisho emakhaya. Ayibonga inkosi. Uthi ngilungisele umzimba. Jesu akahlale endlini yesonto. Osukwini layizolo sitshelwe ukuthi siyaliwe, asitshelwa kodwa siyaliwe ukuthi asikhiphe imask. Amen. Ukuze ukwazi ukuthola itayitela lokwakhe ekusithekeni kophezulu konke. Ayibonga inkosi, akabonga uJesu. Ngisho noma inkinga kubantu abasha bathene ukukholo kwabantu abadala sebewudlile umhlaba bakhathala. Yey Nkosi. Ayibonga inkosi. Into eyinkinga ngizomemezela endaweni yaseMndozo. Ayibonga inkosi. Akabonga uJesu ukuthi thina sabantu abasha sikhetha ukubalekela ezweni sinjengensipho emanzini. Ayibonga inkosi. Insipho ukuyibamba iphunyuke emanzini kanti ayibona ukuthi kuphela yona. Ya. Akabonga uJesu. Akabonga uJesu. Amen. Athi umuntu ngifeba ngomzimba wami. Angithi khona lesi silwane. Hayi. Akabonga uJesu. Ukhona lesi silwane. Akabonga uJesu. Athi umuntu ngifeba ngomzimba wami kodwa akaboni ukuthi uyaphela, ubona ngemlenze. Ayibonga inkosi. Oh, umuntu athi kere. Nabakuwona ama relationships abathokozi. Ngoba mangabe engafonelwanga unento enexhala ukuthi engabe ukubani. Kodwa ukuba ubuzolungisa umzimba. Hayi. Ayibonga inkosi. Endaweni yaseMndozo uJesu uzomenyezelwa ukuthi mlungisele umzimba. Isonto ngeke likusize. Hayi ngiyaphinda namhlanje. Akabonga uJesu. Isonto ngeke likukhulule. Azange lingenzele lutho. Amen. Alikwazanga ukugcina ukuphila kwami. Amen. Kodwa uma uzolungisa umzimba, lithi izwi likaNkulunkulu olahlekelwa ukuphila kwakhe uyafihlwa kanye noKristu. Amen. Jesus. Wadembesela kangaka. Hey, son. Kwenze njani? Lishoni la. Lishoni ilanga. Akabonga uJesu. Kusuka intombazane yaseMaritzburg izomemezela eMndoso Amen. Hallelujah. naseManzana. Yes. Ngizomemezela emphakathini nasesibayeni ukuthi ukhona uJesu. Amen. Indoda yaseKalvari Jesus. eyafela izono zakho. Ngicela ukukuxoxela ukuthi ayikubaleli ukuthi uhambe wacophoza la, wahambe wacophoza la, wahambe wacophoza la, kodwa uthi ngilungisele umzimba. uJesu. Akabongo ozayo. Mangabe una 13 years, ngifisa ukuxoxela, ngikunikeza isiqiniseko nethemba ukuthi ukholwe yizwi. Amen. UJesu ufike kumina ngino-13. Hallelujah. Ngalowo mzuzu ngingaphansi kwemoto, sengifakwe plastic, umama ukuyawafakaza kancane. Sekushiwo kwathiwa deceased. Ay. Akabonga uJesu. Amen. Angithi uJesu ufika kuyaxokozela. Eh, eh. Ufika kunempakama, ngikwazi ukuhlala nabanye. Nkosi yami. Ayibonga inkosi. Ufika nginehla libi, kodwa hayi, ngiyathula shem. Ayibonga inkosi. Kodwa ngiyaphupha. Into eyangiphakamisa ukuthi ngimukele uJesu, ngizalwe ekhayeni elikholwayo elisindisiwe. Amen. Kwakhiwe kusitheleni kophezu konke. Kwahlalwe emthunzini kaSomandla. Kodwa mina ngimenzile waba isiphephelo sami. Yenkosi. Uthi uzongixoxelayo, ungixoxela ngisakwi wheelchair, ngikwi recovery. Ayibonga inkosi ukuthi ukube bewufa ubungeke ungibone. Yebo. Hawu Nkosi, ngilunge kangaka, ulunge. Ah. Njengoba inhliziyo yini, awuxoli wena. Awuxoli, Tobeko, awuxoli. Ubuzofa uye ekulahlweni. Ayibonga inkosi. Amen. Wayesesethi ngiqamba amasu ukuthi ngikujikise engozini yemoto ngoba ngifuna wena. No. Akabanga uJesu. Amen. Ngase ngiqonda into yinye, 13 years, lungisela uJesu umzimba. Amen. Khipha imask Nkosi yami. ebese uletha umzimba njengoba unjalo. Uzofika yena clearishe lokho. Hallelujah. Ayibonga inkosi. Amen. Hayi, ngivela khona. Ay. Ebunukwini ngibuya khona. Yebo. Akabonga uJesu. Ushaywe kwaze kwakhathalwa. Akabonga uJesu. Amen. Uyacabanga ubunuku bomuntu othulayo. Ay. Uyayicabanga inkani yomuntu othulayo. Amen. Uyacabanga ulaka lomuntu othule emlomeni. Kodwa kule kunokuxokozela. Ayibonga inkosi. Amen. Umhlatshelo akazange awuthokozele. Ayibonga inkosi. Iminikelo yonke akayithokozelanga. Kodwa uthi ngilungisele umzimba. Akabonga uJesu. Akabonga esimkhonzayo. Isonto limlungisa umuntu. That's why ufeba ngisho usesontweni. That's why uxabanisa ngisho usesontweni. That's why uba namaqhubu usuvathile. Hey. Ayibonga inkosi. UJesu akahlale empahleni, akahlale holo, kodwa uthi ngilungisele umzimba. Hey. Ayibonga inkosi. Akabonga uJesu. Angithi izolo sitsheliwe noma siyaliwe ukuthi ukuze sikwazi ukuthola intetela lokwakha ekusithekeni kophezulu konke, khumula imask. Amen. Ah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Uma ngabe kukhona abantu abahluphekayo, bangalala emakhaya, behambe bemisa amatende, uJesu ukuthandile. Uthi mlungisele umzimba. Akabonga uJesu. Amen. Akabonga uJesu. Cela sigijime selapha kuDeuteronomy 32. Akabonga uJesu. Hlala nathi. Hlala nathi lisho. Hlala nathi. Hlala nathi. Hlala nathi. Lisho nile. Lisho. Lisho. Ayibonga inkosi, akabonga uJesu. Lezinto ngeke zizethuthe nje. Amen. Udinga ukuphelelisa impilo yakho kuJesu. Umenyelwe kuJesu. Akabonga uJesu verse 31. Lasimemela khona la kumiswe khona kwathiwa woza kuJesu. uJesu muhle ngento eyodwa. uJesu akafani nami, angeke akubalele. Akabonga uJesu, angeke akubalele. Ngokuba idwala labo alinjengedwala lethu, nezitha zethu ziyakubona. Ayibonga inkosi, akabonga uJesu, akabonga uJesu. Ngiyacela abazalwane bavuke. Haleluya, haleluya, haleluya. UJesu ulekelela inhliziyo, ngoba inhliziyo lagcwele khona umonakalo. Akabonga uJesu. Ngeke ufune ukuhambulala yonke indawo uma umoya wenja ungekho enhliziyweni. Ayisena ameni ke. Amen. Akabonga uJesu. Amen. Idwala labo, idwala esililethile, akulona idwala lamasonto, kodwa idwala lethu uKristu Jesu. Ayibonga inkosi, akabonga uJesu. Uma ngabe uJesu ekubiza, ngiyamthanda uJesu. Uthi mamathe uJesu athi wena nonke nikhatheleyo nenisindwayo, wozani nginiphumuze. Amen. Haleluya. Amen. Uthi wena nonke nikhathele nesindwayo, athi wozani ngizoniphumuza. Ayibonga inkosi. Ubungeke ume simenywe kangaka kuthiwa asize kuleli dwala elinguJesu uma bekungena sidingo. Uyena yedwa owafela izono zethu. Uyena yedwa okwazi ukususa ububi obusenhlizweni. Kunembeza osucimile. Ayibongwe inkosi. Akabongwe uJesu. Nami wafinyelela kweyami impilo. Sengizwile ukuthi idwala elimenyezelwayo akulona idwala lesonto, kodwa idwala elinguKristu. Jesus. Akabonga uJesu. Amen. Akabonga uJesu. Idwala lizomenyezelwa, idwala elinguKristu. Lake lakhipha amanzi ehlane, bomile abantwana bakaIsrayeli. Hayi, ngizokunika isiqiniseko namhlanje ukuthi mawungalungisela umzimba kuzofika ukukhanya. Hallelujah. Ayibongwe inkosi, kufika ukukhanya. Yabona njengoba izandla zikanje kuwizwi, kudepend ukuthi uyalamukela yini. Jesu. Ayibonga inkosi, akabonga uJe. Ulethwe izwi. Mawulamukela kukhona into ezokwenzeka. Ngicela ukukunika isiqiniseko, iminyango ebivaliwe ivalwe lenhliziyo. Hey. Uzophuma la uma ngabe ukuthi awuyilungisi, ngeke usuzuyilungise wena. Ngeke ukhiphe umoya wobuxoxo ngokwakho, kodwa udinga uJesu. Yizwi. Ayibonga inkosi. Nalizwi. Akanendaba ukuthi umzimba wakho ufahlakile. Mayikwazi ngisho ukulapha ikhensa. Ayibonga inkosi. Anyakazisa amathambo. Ngimaze anyakazisa amathambo esijungujungu sami. Sekuthiwa ngiyoba yikabishi. Jesus. Haleluya. Ngiyofakaza ngelinye ilanga. Kodwa ke ngidlulise inhliziyo kakhulu. Ayibonga inkosi, akabonga uJesu. Umoya wokuphakama ukwazi ukuvala uphume nje. Kodwa udinga ukukhanya uJesu ulizwi. Into uNkulunkulu ayizonda kakhulu le. Oh Jesu. Uqala umoya wokuphakama nje. Iyona lento eyaxoshisa uSathane ezulwini. Akabongi uNkulunkulu. Ukuze.